Inkampani yezamachweba iNational Port Authority ijabulela iminyaka engamashumi amabili yaba khona. Ngonyaka 1999 le nkampani yabe inabaphathi abamhlophe abesilisa abangamaphesenti ayi-19 ababeqashiwe kanye nabasebenzi abashayela isikebhe eziphelezela imikhumbi emkhulu abaningi. Kodwa konke lokhu sekushintshile kule minyaka engamashumi amabili edlule. Ngemva kokuba kuqashwa abesifazane abamnyama abangamashumi amabili abangena ngeklasi ka-1999. Owesifazane wokuqala waba ingxenye labafundi nguTeresa Williams. Became the first female marine pilot on the continent. The job of a marine pilot is we are the first person that the captain of a ship meets in order to navigate his ship safely or her ship safely into any harbour across the country. We are normally escorted by pilot boat or a helicopter that lands us safely on the deck of that vessel. Le nkampani ibhekene nenkinga yokuxekwa. Lokhu landela isikhalo zokuthi abakwa TNPA bahlula kunqanda ukuminyana kwempahla engenayo echwebeni laseThekwini. Kanti basola ukubambezela ukuqala komsebenzi wokwandisa nokuvuleka kwechweba kanye nezinsolo zenkohlakalo. The port has a master plan which tells you how you need to develop around the port. We started with this area that I'm showing you in terms of the port development. Thulani Msimanga, SABC News, eThekwini.